ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. Yeah. Ngakhuluma. Mbovu akhulume mina ngiqede. Okay, ngicela simnike ithuba aqede wena. Aqede umfowethu mase uyasho lokho. Akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. Qhubeka mfowabiyani. Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele lokhuzile ekhipha izingane zakhe. Yeah. Esehambisela. Kwabe nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. Amawele. Yebo nomfowabo loboshiwe esithathu. Right. Ubaba uNtsele wabulawa emini. Wasekuseni nje ngobo 7. Right. Ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi ungakwazi ukumbona. Yeah. Ukuthi usibani lo uma umazi. Hayi ukuthi kwaba umnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini. Yeah. Kwenzeka lesi sigameko thina sasedolobheni eMpangeni. Yeah. Yafonelwa ukuthi nakho inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele eRent. Irent incikene ngepolice station kanje. Yeah. Okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke udutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo. Yeah. Esuka badlula uNtsele besuke laba bengene kule moto ezibhantanga. Abantu bavele ngayo bezohlasela. Right. Abanye bengene ngemuva. Abanye bengene ngaphambili. Ihamba imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni. Sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi. Kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana. Khona kuthiwa iseHittonville wathebheka eNtambanana. Yeah. Sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinka esebelebula umuntu yabo bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubula nge-AK. Yeah. Yeah. Sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo. Yeah. Hamba masifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma belwa sizokwenza kanje. Yeah. Sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje. Sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindlela bajaha amaphoyisa. Sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele lo boshiwe oyena wayedrive imoto yenkabi ekhona ukuphuma yena emotweni bathi kusale ama belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe. Ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke baleke eze uqhamukele eplazini yena. Ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje athi kumbheka ukubonakala ama traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa ngeinformation ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba wazwaqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune usakhile lo esinaye la esikhuluma ngayo. Okay. Right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo lesalithola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufuna ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshela ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBaba uNtsele. Ababa uNtsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala ukuthi babaleke.
ukhona lokho kusemaphoyiseni angithanga ngishilo ngathi sakhuluma kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni Right, qhubeka. But ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi ngithi lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibonake lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulelwe la Okay. Right. then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwababunsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubona priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi Right. Okay. umfowethu usafile wafika lapha ehudula i303 ehudula phansi isibhamu wazongikoma nge303 kababuwa ngikhuluma mina kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina into eyenziwayo ababenza direct mina kungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangisusa umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento eniyenzayo umfowethu nje lo owalimala okhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe Fokabiyela. Ngicela ukuqhubeka Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani kuplothwe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye-ke umfowethu lo wathola o-life ababili Ugwetshwe icala likaBabunsela. yebo Okay. abafowethu-ke babe sebeba ney'nkulumo-ke zokuthi mina imina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenze lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa uma ngabe eboshwa mina ngingenaphi lapho kanti uzohamba kuhambe-ke kulimala umfowabo emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya mase kulimela umfowabo abafowethu labo yena usakhile lo wahamba waya emaphoyiseni wahlala ney'khulu zamaphoyisa wafika lapha wacela i-assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo wachaza-ke le nto wayichaza emaphoyiseni amaphoyisa avuma ukuthi azongisiza ukuthi ngiboshwe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda i-warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapho abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwaBiyela leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kuleyo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina isiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kwengonya ama-trust
besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi. Uma benqaba ukusayina kule ndawo leyo, mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala. Asho njalo. Yeah. Base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lona iyiqiniso. Iqiniso lizovela ukuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi iyona umnikazi wendawo. Iyo-confessa lesi statement owayesesishilo. Ngezwa ngifonelwa nama ngalelo langa qala ngifonela abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa amaningi akhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani. Ngalelo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa. Inkosi imne wethu iwumne wethu inkosi. Babe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi siya ngoba sikuthinta nje kade sihlasela amaphoyisa. Amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo bafuthu abawona babenikwe inkosi. Lapho ke inkosi ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi. Ithukwa ibona abafethu lapho. Ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso. Uthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho. Kuthiwa inkosi yafike yathi amaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tax shop la. Yakhaza inkosi ukuthi kwafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall. Akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyinikwe abafowethu lapho. Mina ngingenaphi lapho buza inkosi. Ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini. Ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo. Yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina. Ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors. Yeah. So inkosi yaphe yathi amangahlaza la. Yeah. Akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule amagama lawo inkosi Meshe into zomgwaqo ushamatekisi. Shamatekisi. Right. Mfokabiyela. Yena la umaphoyisa ke la okwafanele ngase ngikhandela uyitulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa. Bese phoxeka kanjalo. Ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva. Engasahambi ngendlela ayize ngayo. Ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento esibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi. Ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyama trust ngokubukhosi iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayisebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola ke emva kwesigameko siyenzekile ukuthi akusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi uqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi nawe province awangibophi ngakhokhela nawe national amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi kuyabhalwa ngcolisa bonke abantu bangcolisa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizochazelizwe ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu
akubona futhi abashisa imoto zami esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeke isigameko ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele sisebenze la emakhaya uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafethu ngoba mina anifuni impi anifuni ukusebenza anifuni impi hayi qhelani ke bafethu eduze kwethu bayathutha kanjalo ukuhamba kodwa hayi ngoba ngixabene nabo nginayo ingabanga hayi sizwa kahle mfokabiyela uningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala ubhala bona abangani babo labo sikole kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula angazi bacula bathini ukubhala zonke izinto abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe ekubeni mina ngabophisa umfowabo asho njalo ngabophisa umfowabo umfowabo angimbophisanga kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo ngingazi futhi ukuthi uyena involved nami ngathi wasengikhona ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani bese bekade bahamba la emakhaya hayi ngizwa mfethu ungadinwa ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya angeke ngize ngikukhulumele ngeke ngize ngikumele kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika ukhona okungelona iqiniso umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele uyena oyeshayela imoto wena wamlanda ikuphi akukhulumile okwamanga endabeni kamfowenu noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wele phila siyaphila mfowethu njani nini ngiyaphila yeah ubuhlungu kwake ngelila ngeqiniso liyohlala obala lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi njengoba ithi inkosi nje umne wabo mina ke inkosi ithi baba kimi naye uthi baba kimi ngokuzalana yambombo ngithi mina akeqale la usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya yeah uhlalo wethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha yeah ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade khuluma la wasinda wazoba ubaba uXulu lapha ngasemondini wabo sihlalo ngokuthi yena ufuna uba uhlale ngenkani baba uXulu naye wenenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokho endaweni yeah imake endaweni ngizokuphazamisa ke sakhile umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni ngiza nenkulumo mbombo ngicela ungeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda ngizama ukuthi yina kahle nabo ubufakazi ya ngifuna ubufakazi balento ukuthi uyena ubulalayo ya mbombo okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezobe uhlalo yena ya thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethu umsebenzi wawunomuntu eyi1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlangana nabafana basemgazini ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yabafana basemgazini ukuthi baxaxaniswa bahlona kanjalo abafana basemgazini boba u5 babulawe uyena ubufakazi sinabo kuyaziwa abafana basemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele esibomvu umfana ethi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona
manje ke ipoint yami sesijampa basemgazini seza kumfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebizwa ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lonke ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba kimi sawu report enkosini uthi nakho sisukela inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSantaco i-region kuthiwa akulungisa lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu uma isimoto zethu uma sethi hayi akusiyena inhlangano emise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngangiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba nomankomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngase rank ngoba ngapha senyoni ngihamba na ekhaya kwenze njani lokhomfowethu amqoteni yethu ngoba imoto ethe vola imoto afa senzba praktisi donc la pay njobe amsenyoni erenke kubo ngaba sake ukukhuluma usuphazamisekile Mpokabiyela la kade umkhona usuyaphazamiseka empathu lo okay uncle yeah njama nje okay yabo njoba uthi sonjani bombo umfowethu lo osilamayo yeah okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula uvike ephatha isibhamu emeduze yemoto wafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukuthango basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa uthi unyawo sayasofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala uxabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu